Welcome to Savor Time, everyone. Buckle up for a ride as we enjoy amusing videos showcasing individuals from various regions across the nation. From unique accents to entertaining cultural variances, depicted in this video brings a delightful blend of comedy and insights into different ways of life. Let's dive in. Share your anecdotes with us by leaving a comment. Let's lighten the mood with some laughter. Don't forget to click the like and subscribe button. Good people enjoy, and I thank you. Ngicela abafana bayeke ukusishela amancozucozu. How many kids you got? I got 3. You got 3? Yep. How many baby daddies? I have 3. You got 3 baby daddies. Yes. Okay, how many kids you have? I have 2. How many baby daddies? 2. 2? Okay. So you didn't think after the first one that you wanted to marry the next one? No. No? How many kids you Your have? preference. I have 3. You have 25, 3? 18, and 12. Okay, how many baby daddies? 2. 2. Okay. But I just want you to understand, when it comes to a man of top tier, we give you a few from one man. If you have multiple from a different man, that disqualifies you. He said nothing wrong. Like, it devalues the woman when you go through multiple men and have multiple baby daddies. We don't want to deal with that. If you got 3 kids and 3 baby daddies, it's like, damn, your decision-making skills are horrible. Wonke umuntu wesifazane noma ngamhle kanjani meke wethuka uyasusa kwavele kwakhukhumala isisu kwathi twetwetwetwetwe re ngoba isiphupho somfazi yilesi esifuna ukumba into esifihlelwe yona. Ayikho into ongayifihlelwa indoda ingakuhloniphi. Indoda uma ikudelela iyohamba nomuntu wesifazane esimthanda phambi kwakho to show you ukuthi usuyinto engilutho kangakanani kuyona. Wonke umuntu wesilisa oyoqonywa akufihlele lowo muntu you are still real somebody to him. Uma bengakutshela lokho wakhula nabo ngokutshela mina. Ngoba senibhayiziswe kakhulu einsukwini zokugcina. Alibonga igama kaJesu. Don't feel comfortable. I want a problem with our visa copil Korean. Renardi the mo pick up or is rehab. Is that rehab? Yes. Rehab. Mama, problem I'm talking. Matata manji. Fike ngirente kwakho ngiphinde futhi ngondle wena mina hayi ngisingangifona isibini phinde futhi wenze kanje uthathe wonke ukharo ufishi wonke ngangcono nokuba ukhiphe nje igaqa endilike kulungile nami ungishimeyile Ngibone ngakha nje. wena uthathe wonke awukhanga uthathe nje ukhetha ufishi nje wonke wawukha awungitshela awukhulumi nami uvela uzenza sengathi wena okade upheka la ebhodweni uzoyibonela ebhodweni lami futhi uzophinda udle ufishi wonke ushiyani ushiwe yelami mimi isobho lilodwa ngambona ukuthi ngithatha kancane umuntu Manje ngese ngimthengele ufishi wakhe ngimkhokhele. uthathaphi unani wena ngoba unalutho nje azange ngiyangizwa lento yenzayo angisezukunginika ukudlala mina oh ngeke ngirente kuwena ngiphinde futhi ngondlane nawe Khona ngaphezulu. Yes. Hayi asikwenzeke lokho uzoba ubateketeke. Iwoman on top. Fanele khona omunye saxabana kabi nangelike la. Uyena ulele kahle. Kodwa nangizwe uyeza. Uyahlangabeza. Uyangibhimbisa uyangihlangabeza mase ngiyabhimba la. So leyo nto le seyivala yonke lento le. Leyo ukuthi khongasolundi. Ngemungu. Hayi iphezulu. Hayi yena. Wena. Hemile. Belele alemba. Mba anganyaka. Angangihlangabezi. Bese kuba uwe. Ophampa amabreki. Aqaphele nendlela futhi akhala ngayo. Akhala kanjani? Khona lokho khala ukubonayo ukuthi uyijwayele le. Futhi mina
angikho omkhulu ngalo ndlela uthi ungakhala ngale ndlela la ayifunakala wakhale kancane nalento lo uthi ukhipha ama instructions la uyasebenza ngathi useyimfolomanena manje shesha deeper la kanti kwenziwani la futhi enye into ke thina siyasebenza uyazivuka ekuseni wangekhanza abathakathi nje one ebusuku one ekuseni noma wathatha omabili wonke kanye kanye ebusuku noma wathatha omabili kanye kanye ekuseni. Don't forget to engage with us in the comment section and blast in the like and subscribe button. Good people, I thank you. Why is nasadlana? Phela nginetswayi emshweni nekhrof salt. Wakhuluma kanje. Ngikhuluma iqiniso kodwa. Mara wena mara. Madla kuku. Kantini nje. Ngizodinga uthulane nami. Uthina phela mina kahle kahle. Ngisabele uyangibhebha yebo nami cha. Mantombazana nihlulwa yini? Nihlulwa yini? Ngiyangithola, ngiyaqina. Ngiyangithola, ngibeka lo. Ngicela ukhiphele le mali ingabe ngathi uyabona kunamanzi ngwatheli wabo. Ngifuna le mali iphume la. Ungabi namanzi la. Nazi izinto ngiyakunika nazi material la usebenzisa. Kuthenze njani? Ngikhiphele imali kabe emanzini. Uyikhiphe ngekho emanzini. Nanto uyibona manje phakathi kwamanzi nayo. Yebo. Mara ngifuna uyithola ngekho emanzini. Ibeka phakathi umanzi. Ikhiphe wena. Ibeka wena phela. No, iphakathi kanti. Ibeka phakathi phela. Nayi le mali, nayi phakathi ke. Khiphe khona. Ikhiphe kanjani? Kanjani? Oh, ubuza mina. Urini kanjani? Ikhiphe. Akhiphe lo wada akasikhiphele. Khiphe le mali wena. Saloniki. Hayi, jovala overkeep. Jovala overkeep. Ikhiphe. It's fine. Ayitaka nakho lesemanzi. Khiphe la nemali. Bisaki idaka lodwa noma yini lento izokwazi ukuthi ihlale la. Uzakwazi ukuyenza lento le yabona na prime. Imele yakho ngithi nayi isemanzini angithi. Nayi phakathi kwamanzi ne. Thatha la ideni uyibeke la. Nayi tots, nayi glaza. Kanti bakunikele lezi zinto bathi sisebenzise uzukhiphe le mali yakho. Uthatha itots lakho kanje. Now make issue yakho prime. Wayenza so. Simple is the best like ABC. That's all. Later, asuli lovutha ngoba uzocima uyabeka umetshisi wakho ngathi nawo good uyavutha ucima amfishana ngithi silethe mara lento ngifuna uyenze uzoyenza uyavutha manje umetshisi wakho ubeka la kule daka lakho ne mina ngazi uzofaka thatha le glass lakho ne ubeka kanje na mazi wabona waqeda ukhipha le mali imali yakho ikuphi nayo ayikho manzi nawo agcwele iclass but shiteke imagine ugibela itaxi mfethu usathuthi khona uthi claps dibane nosisi wakho la dayisa ngamdidi awuke nje idudla ilenda mfethu inhlobo nenhlobo bafethu abo sister bethu bafethu we abona fethu ukuba nengane intombazana these days bafethu angeke yo sanibona etaxini sanibona etaxini yebo nalo iphathi yabo sinenkinga eningi ngathini inkinga zani bonge nazi inkinga bo request amount inkinga la etaxini siyabingelelana siyavuza ngawe one inkinga request sesizwe ngawe
Ngibonga.